Woza ke sambe, woza. Empini sothini, empini sothini, uma singenawe, kithi empini sothini, uma singenawe, kithi empini sothini. Empini sothini, empini uma singenawe, kithi malusi nombusi. Isibongo sami ngokaMdlalose ngilibishop lebandla lesibani sosindiswa nginguthisha omkhulu wesikole eNqoleni Primary School. Kuyintokozo-ke kimi usuku namhlanje umhla ka-6 July lapho khona kunomcimbi we-Thanksgiving. Iyamangalisa i-support engiyithola kumngane. Angazi ukuthi ngingathini kodwa ngiswele amazwi. Ngimuhle kangaka uma ungangibona nje ilo nkosikazi, ungibona ngihlowa kangaka nje ubona ngihlowa ilo nkosikazi. Angazi ukuthi ngingathini kodwa nje since afika empilweni yami wawenza nje umehluko, ikakhulukazi ngiyayibona ngubaba, ngiyayibona futhi konke izinto zami ziyenzeka uma ungagijima nje ubuka ngisho ekhaya kukhona phakathi kwi-support konke kukhona. Yingakho-ke namhlanje bafowethu sila sithi nje asijabule uNyanda esaphila. Let's give him his flowers while he's still alive. Futhi sibongela wena futhi kakhulu ngokuthola unkosikazi onje. Usibona nje singaganiwe ingoba nathi sicinga abantu abanjengoMankosi. Mangicabanga uNyanda kuvele kudengezela inyembezi. Mina uNyanda wayengena emqashweni wami efica komile kungekho lutho efrijini. Ethe iqulu udlani la ehlekela. Uyazi kukhona amanzi nesinki. Ubaba uNyanda angeke ngikhohle ukuthi wayethi angehle ngiyelapha ngoba umqashi wami oseduze wakwakhe ngapha empangeni ethi ufike equlu uzosho ungalambisi khona. Good news, chariots coming with you. The chariot is coming. Well, good news. Good news, the chariot is coming. And I don't want to leave me behind. And I don't want it to leave me behind. Okay. Wemaskaka. Wembani ushayimbo. Umenzo wakho wena hey kubiyele yena akubiyele hayi we Archbishop Bible Banan
ngibheka ngisigqoka wathi kade mufu uphumelela shiya phansi lapha mina ngena la ngazabalaza nothayana wami engangugqoka washa ukuthi kodwa kade ngiyabona nothayi wakho ushangisho umbala wathi uyaphi ngathi awunyanda ngathi awukakha ukuthi nje wona wodwa bewukhona engamanga wathi kade awusayihambi lo ndlela uyezwa la uqashile ngoba lapha ephakeni uqashile wathi ngeke ngikuboha shintsha lo ndlela yakho Botate nabafo unjanina ina ikhathazwa kuba khona imthwalo yenu thwalo yenu yobalula Fanele ubukhosi nje ewodunyiswa yocela siphakame esingakwazi ukusukuma sisukume sikhuleke sicele umfundisi LB Khumalo eze ngaphambili asikhulekele. Sivala amehlo bazalwane. UNkulunkulu wethu ongcwele nasemini uyabongeka baba wethu uyadumiseka nasemini inhliziyo yethu baba ithi akekho uNkulunkulu onjengawe nenkazimulo yakho uNkulunkulu wethu
nobukhona bakho sizwele bona ngalesi sikhathi. Konke lokhu ke sikucela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade, amen. Angibingelele kakhulu umndeni wakwamdlalose kusukela kubaba umdlalose ongaphambi kwethu nomama wakwakhe uMankosi ningayilahle ubuye egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Ngibingelele ibandla ubuholi balo la kukhonza khona ubaba umdlalose isibani sosindiso kusukela ku-Archbishop umongameli abefundisi abakhona abakhokheli bonke egameni elihle lenkosi. Sanibonani bazalwane. Angibingelele oza kwethu esisebenza kanye nabo kwa-education o-principal, haleluya. Ebengicelileke ukuthi itafula labo libe ngala nantiyo bese kuba umndeni wakwamdlalose ibandla laphaya abangani bakamdlalose la namakhosikazi abo, the Spirit of Chance. Angisazi obala ibandla la, oh ibandla ngale, ibandla ngala, ibandla namatafula u2. Ngakho ke mama uCebekhulu nomyeni wakho cela nize ngala etafuleni nabo bonke othisha omkhulu abahleli ngala, ngicela beze ngala kuleli tafula egameni lenkosi, haleluya. Sinothisha futhi lapha abasebenza noNyanda, baningi ke bona balungile nje behleli ngapha egameni lenkosi. Mangasusabona ngasho ukuthi angisenamuntu ngapha kule section, haleluya. Sibeke sinanoyihlalo bethu lapha bama governing bodies, ukhona nje wami wasemaqhwakazi, haleluya. Ayephakame simbone ngoba bamazi abaningi, wegameni lenkosi, amen. Yeah. Kuba umndeni kaNyanda, ama colleagues onke akhe nawami asemaqhwakazi, nawasofasimba, nawasematheku, umkhandlu wenkosi okhona phakathi la kunamalunga omkhandlu akhona lapho babudludla kanjalo nezinduna egameni elihle lenkosi uJesu Kristu, amen. Anginibingelele bazalwane nonke nomkami ngokukhethekile uMakhumalo Mashobane, haleluya. Wonke umuntu uzoyiphakamisela umkakhe. Oh haleluya. Kunanabantwana bami ngazi bahleli ngaphi abakhona. Sanibona ingane zami, saphakamisani izandla lani khona egameni lenkosi. Siyabonga. Kuleli thuba ke bazalwane ngicela ungene ohlelweni lwethu esifisa liqhubekeke kahle luphele kuse-early ukuze sonke sibuse kwaMdlalose kungabikho ozohamba engayidlanga inyama, haleluya. Umcimbi ke lo ohlelekile owenziwe ngabangani bakaMdlalose, the Spirit of Chance. Anisukume bafowethu la nihleli khona ithi nje Vembu. Glory to Jesus. Thank you. Yeah, hallelujah. You may sit. Thank you. Lo mcimbi ke siuhlanganisile namakhosikazi ethu sathi asenzele uNyanda wephahla nomkakhe. Uzokhuluma ke wenza i-purpose of the day. Kodwa nje ngifisa nazi ukuthi isuka nje nibe nazi ukuthi namba laba. All right. Egameni lenkosi, haleluya. Njoba konke kunjena nje lapha ekhaya yithi glory to Jesus. Yithi ngoba nina bomdlalose ibhlungu lento ukuba sifike sizokhuluma ngetende likaMdlalose sethule. Sibona sikhuluma saphila. Oh haleluya. Uyinhlanhla. Ziyezwakala izigi zenkosi abanqobileyo, hey, abanqobile beso ziyezwakala ziyezwakala ke izigi abanqobileyo, hey, abanqobile ziyezwakala, ay
siyezwakala isithi abanqobileyo obesondela siyezwakala my Jesus izigi zenkosi abanqobileyo siyezwakala izigi zenkosi abanqobile abanqobile asibambe bazalwane bami asiyibambe njengoba izosuka iphonyo Mrs. Laila Khumalo Maphumulo uMrs. Maphumulo eze ngaphambili. Haleluya bazalwane. Ngiphakama nokubingelela abakhulu nabakahle nabaphakathi nendawo nabancane noSunday School nothisha bonke nezihlobo zonke nabo bonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bathandekayo kwakuhle ekhaya. Kwakuhle ekhaya la koKhwenta koNyanda wephahla koMadubandlela koSandla sedlula ikhanda koMpamashekavezi koSekethwayo koNyanda bathandekayo kuthiwa angibe omukelayo bathandekayo njengoba nila ikhani alphabet kusukela ku-A kuze kuyogcina up to Z bathandekayo ngeke ngisho ngeyibongo ngoba seningene phakathi kwaleli ikhaya la koNyanda wephahla nemukelekile ngezwi lokuthi uma kunje kusisi kubhuti wami uHamilton Mjabuliseni Mdlalosi kanye nomama wakwami uNdlangamandla Mdlalose mhlambe ngaba kunje nabathandekayo sibonga okuhle abakwenzayo othisha njoba bephakama besho ukuthi ena ithina esenza lokho ukuthi kube kuhle ngoba ngelinye ilanga uma ngabe kungukuthi asenzanga lokho kwaba kuhle mhlambe bese siyoqhamuka sesithi awu kwaze kwakuba ekhaya kwaze kwamuncu mhlambe umakoti mhlambe umfowethu siyakumbongela kakhulu bafowethu siyanibongela kakhulu nimukelekile phakathi kwekhaya ngezwi lika Mahubo 103 ithi mbonge uJehova mphefumulo wami nakho konke okukho othethelela konke othethelela imicabango yenu othethelela konke nemidlinzo yenu othethelela konke bathandayo okwenze kuze kube namhlanje kube kuhle phakathi kwaleli ikhaya lamanyanda bathandekayo siyabonga kakhulu kwenzakalo okuhle obhuti nomakoti besaphila bathandekayo nami ngibonga ukuthi ngikwazi ukukhuluma namhlanje ngisaphila sibonga kakhulu mina ngumesisi LBZ Maphumulo uMamdlalo inkosazana yabe phahla iphinde futhi yoba inkosazanyana kwaMashimane. Ngiyabonga egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabonga mama uMaphumulo Mamdlalosa ngithi usisi wakho uMdlalosa kuhla phela sibazi ngoba siyabazi nokahleni manyanda siyabazi baphi nje siyabonga kakhulu umndeni kaMdlalose lo kunosisi abafika nje manje baqhamuke eMlazi. Haleluya. Ya ukhona la phakathi kwethu abanye baqhamuka le kude azoba khona nabakoMbumbulu kodwa baningi iOnyanda silamndeni koMdlalose siyabonga ukuthi nibe khona sibonge kakhulu ukuthi nizothamela lo mcimbi kwangena nama officials avele district kwa LTSM ngoba phela uMdlalose is touching many people ngokusebenza kwakhe. Haleluya. Ngibona ngapha iofficial eqhamuka le kwa LTSM khona khona neinsizwe eqhamuka le Olundi lapha ya uyabona nje usiqhamuka nkalo zonke ngoba umsebenzi walendoda uthinta yonke indawo bazochaza ke ukuthi ngandlelani ukhuba usekhonze sibanini nikambe ngoba bengithe uprincipal ngicela manje sothini inkosi yezwe phela uGawozi
bengithe uprincipal ngibacela ngapha manje nangu sehleli lapha nebandla lesibani sosindiso kufuze ke mhlawumbe ufuna ukuyinikela yeah ku possible ungabusamyeka ke mongameli ungamyeki impela bonke nompungo so bobabili kaze uhlale lo mpungo uzani nga egameni lenkosi haleluya ngenzela ukuthi makufika abanye abafundisi besibani bayithola indawo lapha egameni lenkosi amen siyabonga bazalwane kakhulu sibonga kakhulu lapha ya enqoleni madoda bakhona suka nini kumnandi khona nengibabonayo esesabavalelisa bakhona namhlanje bona nosihlalo wasofa Simba hayi uthinta abantu abaningi emdalosa nowakho khona usithole hayi osihlalo wasibashayila ihlombe ubusithole egameni lenkosi haleluya siyaqhubeka ke nohlelo bafowethu ngumuntu obuya hlupha ukukhonzela ukuhlabelela kodwa ngizama ukubamba iprogram ukuthi ihambe kahle sohlabelela khona osukumayo makuthi asume ngeculo lakhe ayenze njalo mayifika lapho siyalivala egameni lenkosi amen siyabonga kuMrs Maphumulo akwengizwe kuMr Xulu ukuthi njoba sihlangane la yini injongo what is the purpose of the day angazi noma besayitholile nihambeli uma bengakayitholi ngizothenga izinto eqapqap kodwa mayitholi lizosale sezethula kodwa ke akeze ngaphambili uMr Xulu azosipha injongo yosuku ukuthi why sibe la Siyamazumelo se ubaba wazo Siyamazumelo se Siyamazu baba wazo Oba uye noziholayo Auye noziholayo Awithi uye noziholayo Oh uye noziholayo Siyamazumelo se Siyamazu baba wazo Awunika umvuzo omkhulu Nika unginika umvuzo Awena unginika umvuzo omkhulu unginika nika Amen bazalwane ayibonga inkosi kwaze kwamnandi kuba lapha it's nice to be here bafowethu siyabonga ukuba semzini wekhehla umshayi wentombi nonina wayo umfoka 7 bafowethu lo mphambi kwenu uMr Xulu osebedlane abantu abaningi bayibuza ukuthi lokho komfana kumazelaphi umuntu omkhulu kangaka unyanda mhlambe before ngiqhubeke nje ngiyaye ngithanda ukuthi mangikhuluma ngonyanda ngikuveze nje ukuthi unyanda ngimazelaphi unyanda ubhuti kimi unyanda uyimento kimi ubhuti engakaze ngibe naye babumdlalose siyakuthanda bhuti ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi sikuthanda kangakanani nalokho enikubona la ukuthi nje sikhombisa abantu nomphakathi nomhlaba wonke ukuthi ubaba unyanda simthanda kangakanani bhuti mina nje uma ngizoyikhulumela ngedwa uyazi la wangithatha khona ngisebunzimeni ngisodakeni mina ngwa education namhlanje nguprincipal eBed Lane ngapha eBedlane Bed Lane combined angeke ngichaze kakhulu ukuthi kanjani kodwa babunyanda ngithi ngiyabonga mangicabanga unyanda kuvele kudlengezela inyembezi ngoba abaningi bakhona nje oza kwethi abala bayalwazi usizi lami la ngisuka khona nonyanda kwathi ngezikhathi umuntu esabamba ama temporary
jobs ebamba ama-temporary post umsebenzi ungahlangani kahle. Mina uNyanda wayengena emqashweni wami efica komile kungekho lutho efrijini. Ethe ixulu udlani la ehlekele. Uyazi kukhona amanzi nesinkwa. Ubaba uNyanda angeke ngikhohle ukuthi wayethi angehle ngiye lapha ngoba umqashi wami wawuseduze kwakwakhe. Ngapha empangeni. Ethi ufike exulu uzodla. Ungalambi sikhona. Noba umdluli ngiyam-acknowledge naye ngoba he played a pivotal role in my life. Kuze ngibe la engikhona namhlanje. Ningixolela ngiyena umuntu okhuluma kakhulu kodwa baba uNyanda siyakuthanda bhuti. uNyanda ngeke ngasebenza ngingaholi isikhathi eside. Kodwa ayingatsheli umuntu ukuthi hayi ngenzela uxulu lokho. uNyanda ziningi izinto asengenzele zona empilweni yami. Futhi ngaphandle kwakhe mhlambe ngabe ngiyiphara le empangeni noma eThekwini la engangisuka khona. Baba uNyanda namhlanje sithi nje asizokukhombisa uthando olusuka ku-Spirit of Gents ukuthi lunjani. Ubaba uNyanda wayekwazi ukuthi angithengele igrosa. Ngiyabakhumbula no 500 wayeke nginike bona. Ethi bona xulu ukuthi wenze njani. Angeke ngigxile kakhulu lapho ngoba ngizoba emotional bekhala osisi ngiyababona lapha emuva. But nje Nyanda siyabonga kakhulu. Ngifisa nje uqala ngokuthi greetings everyone egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Okuyiyona inkosi ebusayo. Bafowethu, it is my pleasure to welcome you all to today's event. Okuyi special occasion ngempela. Ngibonge nje all the guests who have honored i-invite ngoba lo mcimbi bungeke kube umcimbi ngaphandle kwabantu abamenyiwe naphandle kwenu nonke ngoba nilana endlini. So nje siyanibonga kakhulu bafowethu. Ngifisa ukubonga nje ama-members e-Spirit of Gents obhuti bami esiphilisana nabo. Behamba namakhosikazi abo. Ngiyathemba ukuthi nami bafowethu kuyoze kulunge nami ngimthola unkosikazi. Ngoba eyami indaba bafowethu inde kakhulu mangayiqala ngeke ngiqede. Sengiyibeke kuNkulunkulu. Bafowethu ngifisa ukuqala ngokubingelela ubukhosi bakwaZulu. Sithi indaba ezitha siyathobeka ngokubala ezweni lakho siyabonga kakhulu. Sibonga nje ukubambisana bafowethu sicela ukubingelela zonke induna ekhona. Nginamukele kuba bangani bakababa uMdlalose kuba umndeni kababa uMdlalose. Angiyaxolisa bafowethu angizukubasho bonke abantu one by one ngoba ngeke nginiqede ngizoba necala. Kodwa nje ngifisa nje ukwamukela bonke abantu abakhona lana ngaphakathi from i-Department of Education. Kuzoba umndeni wonke. Ngiphinde ngibingelele umama uMdlalose ngokukhethekile naye. Sifisa ukukubonga nawe mama uMdlalose mankosi sisi wethu. Sibonga nje ukuthi njalo masila ekhaya sizohlupha ubhuti size sihambe eintatha kwesinye isikhathi. Awuzungasinximfela. Awuzungasho ukuthi bahamba nini labantu. Sikubona ngesimali nje lingene itiye phezulu kwelinye nama Coca-Cola. Bhuti sibongela wena futhi kakhulu ngokuthola unkosikazi onje. Usibona nje singaganiwe ingoba nathi sicinga abantu abanjengomankosi. Kunjalo bafowethu. Bafowethu sibonga nje ukubambisana. Akukho engingakusho ngazi angisazi nokuthi bekuthiwa ngizothini la ngaphambili. Kodwa nje ngenziwa injabulo bafowethu. Ubaba uNyanda kimi uyinto enkulu. Futhi ngisho sekuthiwa nami ngiyothola umakoti kuyobe kuye phambili. Kunjalo nje bafowethu. Bafethu siyabonga. Kwinqole emasondosondo siyabamukela othisha basesikoleni saNyanda njalo uthi mayisebona othisha basesikoleni sakhe atshikize njengengane. Ajabule adeshe nje ukuthi awunaze ezami. Siyabonga kakhulu. Samukele futhi nesibani sosindiso. Ngeke sisaleke isibani ngoba asiphele emlomeni kaBhuti. Uhleze ngibiza ethi xulu kanti uzanini esabathweni. Ngithi hayi ngiyeza Bhuti khona okuncane nje ngisakuhlela.
kodwa cha ngiyeze sibanini sosindiswa. Ngibingelela othisha omkhulu bonke. Ngibingelela othisha, ngiyabona nomama Mcebekhulu ngale. Siyabonga baba. Siyabonga. Baba Mpungose siyanamukela. Spirit of Gents, Baba Umdlalosi KS. Siyabonga Nyanda ephahla. Siyakwamukela Mr Mdluli no Mrs Mdluli. Siyanamukela. Samukela nje wonke umuntu okhona la. Thina ke mase ngingena kwi purpose of the day kahle. Kwaba ne-idea yaqhamuka with one of our members kwi Spirit of Gents. Wathi bafowethu niyabona yini ukuthi uNyanda ngabanye usedlale irole ebaleke kanjani empilweni zethu ngaphandle kwaNyanda ngaba sikho la isikhona njengamanje. Kunganjani masingenza into ethi ayibenje? Sasihlala phansi ke besiba nama meeting njalo sabuka ukuthi ayikho imali esingambonga ngayo uNyanda. Asikho nesipho esingambonga ngaso uNyanda. Uyikho nje ukuthi mhlambe singamenzela into ekanje umcimbi wokubonga. Ingakho ke namhlanje bafowethu sila sithi nje asijabule uNyanda esaphila. Let's give him his flowers while he's still alive. Ngoba abantu bathi sebeshonile bese siyaqala soma la phambili soqamba manga. Ngisho umuntu obengamfuni afike ekhale nathi la thina sikhala ngempela umuntu eshonile. So nje bafowethu siyambonga uNkulunkulu ngoNyanda. Siyabonga Nyanda, inkosi ikuphe ukuphila okude nonkosikazi wakho, niphathane kahle. Ilokho nje bafowethu enginakho. But nje namhlanje usuku esithi siyabonga kulo. Siyakubonga baba uNyanda, siyabonga, anginawo amazwi amaningi. Sizobonga impilo yakho, sithi qhubeka uphile, uNkulunkulu aqhubeke akubusise. Ngiyabonga kakhulu. Sohlabelela iwosana sisungeze Icon. Ngathi anizile emcimbini kaNyanda. Icon. Khona ungahlangana. Akwezama number 2, giye number 1. Mawubona ukuthi uyahluleka uwana uzama u2. Sizungeze isihlalo sobukho sisohla. Thina sohlabelela. Sisungeze. Hey, sohlabelela thina. Oh, sisungeze. Ay. Hey, sohlabelela. Oh, sisungeze. Ay. Sisungeze. Sishaye kancane. Ay. Oh, sisungeze. Ay. Sohlabelela khaya. Sohlabelela thina. Sisungeze. Ay.
Yes, sisungeze. Oh, sikhanye. Hayi. Oh, sisungeze. Hey. Yes, sisungeze thina. Sishaye kancane. Phambi kwesihlalo sobukhosi. Oh, sisungeze. Ay. Yey, sohlabelela ekhaya. Sisungeze. Ay. Ay, sisungeze. Ay. Ay, sisungeze. Sishaye kancane. Ay. Ay, sisungeze. Sishaye kancane. Ay, sisungeze. Hey, sohlabelela. Siyahlabelela thina. Sishaye kancane. Ay, sisungeze. Sishaye kancane esihlalweni sobukhosi. Jesus. Sisungeze. Ay. Hey. Ay, sisungeze thina. Shaye kancane. Ay, wabazalwane. Ay. Uyabona? Ay. Oh, Jesus. Mtalos, kusega. Makuma, kusega. Mazwi, senxaba. Siyabonga baba uXulu. Ubaba uXulu ke uvezela ama-guest akhona wa-acknowledge kuba khona kwethu. Kuyasithokozisa ukubona uVumase. Haleluya. Awuphakame uVumase bakubone. UVumase. Suka. Nqoko kaNyanda leya. I-veteran eseli-retire. No baba umjadu. Lapha enqoleni primary baba umjadu phakama. Praise the Lord. Yeah. Nemqashe njalo baba umjadu unama cold room. Enye inyama yenkomo lapha esihlabile siyifaka emotweni enqoleni yakhe. Nimqashe nje usomabhizinisi onzima kabi. Oseretire. So siyabingelela kakhulu ihlobo engene sesiqalile umndeni wakwaNyanda khona phakathi kwethu. Itafula la kwaMdlalose lapha, principal lapha ya, ama officials department no principal kulelia. Isibani sosindiso lapha ya, ibandla la kukhoza khona ubaba uMdlalose nomkakhe. Abangani bakhe lapha the spirit of chance namakhosikazi abo. In the name of Jesus, hallelujah. Ngibona ngathi inqoleni yodwa ehleli ngale.
Hayi ngapha futhi kube omakhelwane noyihlalo naye inqoleni ikhona la. Umndeni wakwamdlalo osengubonile futhi okhona obhuti abakhona lapha emuva. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi nibe kanye nathi kulolu suku lokuzobungaza umfowenu. Simbungaza kahleke ngemsebenzi yakhe emihle. Indoda le. Nezwa na, yini na? Abanye abangani bakuthanda umngane ongaphansi kwabo. Niyangizwa bazalwane? Khona umngane ongafuna ukubona uphakama. Hayi thina siyasisho noma ungashona oyithandayo ngonyanda sinendaba. Ngoba sazi la asisuse khona nala sibeke khona. Ungayikhulumela ukuthanda kwakho. Uyeyisa, uyayiqhenya, lenhliziyo encane, unjani, uyipigogo, uyabukisa, washaqima. Hey, uyilokya, qala, udelisha, njalo. Hey, yeah. Jesus! Aya sinendaba! Siyasitha sinendaba! Ngoba sazi usiza lususe emakhaya ethu. Hallelujah. Indoda eselfless engenamona ethandayo ukubona omunye umuntu engcono kunayo noma afane nayo. Ngabe umuzo omuhle, kungaba iprofession yakho, uma ulapha phansi ufuna ukukhuphula unyanda ube phezulu. Wakhuphula nathi. Suka madoda. Wakhuphula nathi. Abafana bale kwaTome. Hallelujah. Nawe ukhona kwenzele kona. Uma benganika nonke nisho la beningasho nani ukuthi hey nami unyanda wangisiza la. Omunye kwakumnyama bemdudula bemphosa ehlathini wafika umtakula unyanda ngobuhlakani uNkulunkulu amnike bona. Hallelujah. Asazokhuluma. Mina nginde qaphqapho bengehlele ngenzansi. Ngicela ke umculo ayukhona yini? Hawu yiwa ngempela. Well, good news. The chariot is coming. So glad. The chariot is coming. The chariot is coming. And no one wants to leave me behind. Well, good news. The chariot is coming. So glad. The chariot is coming. The chariot is coming. And no one wants to leave me behind. Well, good news. The chariot is coming. So glad. The chariot is coming. And no one wants to leave me behind. Well, good news. The chariot is coming. So glad. The chariot is coming. The chariot is coming. And no one wants to leave me behind. There is a long white robe in the heavy line. There is a long white robe in the heavy line. There is a long white robe in the heavy line. I don't want to leave me behind. Well, good news. Good news. The chariot is coming. The chariot is coming. And I don't want it to leave me behind. Yachi Eloyi. Ay. Baba wami. Yachi Eloyi. Ay.
Jesus. Yathi Eloi. Baba wami, Baba wami. Ay. Yathi Eloi, Eloi, Eloi. Ay. Eloi, Eloi. Oh Baba wa. Yathi Eloi. Jesus. Oh Baba wami. Yathi Eloi, Eloi, Eloi. Hey. Ah, suka madwa. Isibani sosendiso. Yathi Eloi. Uyizwa. Oh Baba wa. Yathi Eloi, Eloi. Ay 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 ay. Yathi Eloi. Ay ibambeni Mazion, ibambeni Mazion. Ay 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 ay. Jesus. Oh Baba wami, Baba wami. Ibambe. Kulimfana. Ah. Bambin, Bambin. Okay. Where must Kaka? When Banu Shaimbo? Ngamthatha umenzo wakho wena. Hey. Ah. Kubiyele yena. Akubiyele. Ay we Archbishop Bible. Bible. Banan.
noma ngameli bonke nemandla nobishop hayi selisibusisile noma ningakhuzeki nje kodwa ke senzoyigada le program manje haleluya siyabonga bafowethu lena siqhubeke usebumnandi benkonzo esikuyona okhulumela umndeni Mr. KS Mdlalosi Ukuthule bandleni ngiyabingelela abazalwane ophambi kwenu ukhulekani Mdlalose umfowabo kaMjabuliseni Hamilton Mdlalose khona lele ngingasalisho baye bengithethise mangisho lona lele sakhula ngale imbuzini ngalisho ngeke ngilisho kodwa masisodwa nje hayi mina mvele ngisho lona ngoba ilona engakhula ngalo sigijima eimbuzini naye umfowethu cha bafowethu ngale kokudla isikhathi owami umsebenzi kuthiwa ngikhulumela umndeni bakhethe kahle ke ngoba bakhethe inyanda la ngempela umfoka amakhamba ayadlana emzini wendoda obaba lapho angiqala ngokubingelela izicukuthwana zonke ngokuhlukahlukana kwazo qala ko principal ngapha nothisha ngiyababona bafowethu siyanibingelela ngedlule futhi ngize ngapha kubazalwane benkosi siyanibingelela ngiphinde ngisuke futhi ngiye ngale kothisha ngiyababona bagxishile siyakhanyisa inqoleni bonke bakhona ngapha siyanibingelela bafowethu maqhwakazo khona ematheki khona ziningi izikole zosengibhede ngicela uyibingelela zonke izikole ngonzo vele ngishiye sisodwa ekuthiwa niyamzwileke esekhethe kanti angisazi isikole yabona kodwa nje ngikwaziyo khona othisha abaningi namalungu omphakathi nezihlobo zethu emzini kababa umuzi lona kaHwitha mhlamba niwazi umlando wethu umuzi kaHwitha lo okuyena khokho wethu ezalo ushangana uzongikholetha sidombi uma ngabe sengiphambuka ukuthi hayi mfana ngeke ngathi uyayixova ke manje idatha kwasuka kushangana kwaba uHwitha uma kufika uHwitha umuntu oqala wafika la kanye nobaba okaXulu okuthiwa uNohadi bona bafika kule ndawo bafika bakha uXulu wayisakhala umdlalo wayesewele okhanda phesheya uHwitha wayesezala amadoda amabili okunozungeza kababalekile umhlanibele Thithole noNombengula kaKhakhasi inqokumbana leshayiwa ke umkhulu wethu ke lo bese bakhona umkhulu omdala umkhulu nozungeza nangu mama wesibani mama Gumede umzala wami ngqo hayi umzala nje engihlangana naye emgwaqeni umzukulu kaNozungeza mina ngomzukulu kaNombengula zimbili izindlu khona indlu yasenkala khona yakuphi eyasetsheni angithi yes umama umzala wamaGumede enkala thina etsheni kodwa ayihlukani lemizi ayikaze futhi izihlukane ngoba makuchazwa omkhulu bethu ngendlela ababezwana ngayo abakaze nangelodwa ilanga bengabambisani mabenza izinto ngikusho lokhu ke ngoba la kushiswa impepho la kwakhulunywa kwamdlalo seke uhamba udela ayikho inkomo ewiswa impepho ingashiswanga ngoba ngisho ngakufica nyando igojunga ngathi wenzani ugila mkhuba mina ufuna kugule bani egcineni qala lapha emsamo yobe ukuthi konke ezokwenzeka la igcekeni angithi siyazi ukuthi our beliefs are not the same khona abantu abasindisiwe nabo futhi ba right siyabahlonipha kakhulu yabona okusuke okwenza umuntu kusuke kuhambelana nenkolo yakhe nangendlela akhuliswe ngayo Jabuliseni uyasonta ikholwa kodwa uyayazi into yomndeni ukuthi hayi lokhu ke kumele kuhambe kanjeni uyabona uNombengula wazala insizwe ezu7 ezu8 wazala ubaba omdala uQaqaza ubaba wabhuti umzikayifana wazala ubaba u7 uJojombani uSomphayasi ozala le ndoda unqokumbani loyishayiwa kini ozala le ndoda ubukhazikhazi baleli ibhodlela ozala le ndoda zangomane ezibili esinye somfazi esinye sendoda ozala le ndoda
mantombazane mphatheni kahle lo muntu ngoba uyachaboka njengengilazi. Angivele ngiye ngizoze ngimvuse ubaba phansi. Ngenza ukuthi ubaba abone ukuthi hayi khona into eyenzeke emzini wendodana yakhe. Akashiyanga nje izibi, washiya indodana. Umuntu owazi ukuthi mayizelwe egcekeni kufanele umuzi awukhulise. Umuzi awuphathe kahle njengoba labe khona nje elanywa usomnyama unomatiyela induku zezulu. Elanywa ubaba uMatepe umfundisi uphikelana ukuthi ingane uyenza ukuthi ngoba uyabonakala nje. Obaba labo umagcina wakhona kugogo uMakhuzwayo uBhibhele bani xamuka unakhuzi yashelela ngeke ngisho kunye bese ukuthi ngapha kwagogo uManzunza khona ubaba ngiyabasho nje ngamagama ngoba ngifuna impela bebone ukuthi sashiya amadoda khona ubaba uMasoka Novalo ubaba kaBhuti Mdidimbe kuzoba khona ubaba uBhojana okwa Mlazi ubaba ozala nazi intombi zakwethu ezinhle eziwu2 bese kuba khona iqhalaqhala kubaba wami oyilasbone umakhamba yadlana emzini wendoda uDuno sabethembe bethi kuhlatshiyona babona izinqa zendoda ezibomvu khona ngeke ngikusho bokuyinhlambe enkulu yakwazi umfowethu ngizokweqa lokho ngoba khona abantu abadala kodwa nje ngenza ukuthi obaba babone kahle obaba ukuthi khona into esiyenza asichithi lona icala lana ngithi sizobonga bafowethu engingakusho ke bafowethu bengisafuna ukuveza nje ukuthi umfowethu uzalo ubaba Jojo Bansomphayazi benomama uMashando baningi omama bethu bakhona lapha abanye omama mangababala ngagcina umcimbi ungaqhubeki ngcono ngababali bayeke yabona then bafowethu egameni lomndeni wakwamdlalose kufanele sidlulise okukhulu ukubonga okukhulu kakhulu yabona mangizokhuluma ngomjabuliseni ke mina awazi lutho wena ngiyazi kwamdlalose beyingekho ifundiso bezincane beyibaleka beyingafiki ngisho ku20 ngithi special bokuze bamantombazana angconywana ayi abafowethu abaningi bebengekho sayiqala lendlela ngikhulumela umndeni ngithi sayiqala lendlela wahamba phambili umfowethu bekhona abanye asebephumelela obhuti yo kodwa ubona kuyabaleka nje kuthiwa qwa wahamba phambili umfowethu nalendlela sifunda ndawonye high school waqeda waya etertiary eSkhawini College of Education ngaphuma mina emva kwakhe ngangiza ngemva kwakhe ngaye eMangosuthu eThekwini wabuya waqashwa eHluhluwe wabuya asuka eHluhluwe weze emgitshwa sengibuyile eThekwini angisasebenzi sengiyinto nje ilusela inkomo la emakhaya ngayilusa mina inkomo nequalification ngalusa inkomo nequalification kwathi nje lalibalele kanjena sasesilusa nobaba wakhe esengimemeza yangaphi namhlanje ngithi hayi mkhulu asishone ngapha namhlanje sesingabangani nekhehla mali libuye lingirobhe malifuna ukuhamba indlela zalo lokhu ngilulisa sakaningi nami ngibuye ngirobhe nje mkhulu lapha khona lapha engiyakhona awuthi ukuyibamba sengikhathele nami ngifuna ukuyizulele show sedlala lo mdlalo nje nomkhulu 7 ngoba vele ayikho into engiyenzayo ngithi one day umfowethu angifonele athi where are you ngithi mina njenganjwayelo ngiseyinkomeni athi hayi gijima uze la emgidwa ngithi hayi sekulate manje uzofika kusasa athi phatha certificate sakho uthi mina hawu mina ngizoba uthisha kanjani ngoba ngifundelanga ubuthisha yabona kwathi ungabusabuza wena gcwalisa la nayi assumption of duty angiyazi kwakuyazi assumption of duty leyo wathi nali iclass uzofundisa ugrade 11 nanti elinye ugrade 8 he ngale ngiyibuka esibukweni ngedwa akaze ngenze namamoto okuthisha bengifundela nje idiploma in public management and economics angithi ngizokwenza njani manje hlala ebusuku ngicabange angazi ukuthi prepare kanjani uyabona but ngathuka ngoma sengibona ngihola imali eningi ngayihola imali yafika isintathu kwasho ukuthi uthisha omkhulu ayengithanda kakhulu uthisha omkhulu athisha omkhulu ayiyeka ke manje hamba ke manje uyofunda ongoye yangilekelela insizwa yakwethu sahamba ngiyofuna isikhalo ongoye ngasithola isikhalo ongoye ngo2005 senyokwenza iPGCE ngithe ngibuya kanti ngendlela uthisha omkhulu wakhe hayi wami owayengithande ngayo ngaqashwe eJozini esinethezekile wathi hayi ungayilapha uze emgitshwa ikhona ipost emgitshwa ngayeke kuye eJozini sayihamba sayihamba bazalwane kuze kufike la kukhulunywa khona indaba ama promotion ngoba ngiyazi ukuthi abafethu bazobonga nakho lokho abaningi vela kufihliwa ngithi athi umfowethu ufuna iHOD ngithi mina yini le iHOD angazi lutho mina
uyala umfethu ayifuna lento hayi mina ziyayidumela nje ngimjawula ngiyahola mina uyabona ayi kuthe ngesikade umfethu kwamlungela wangishiya emgijwa wangishiya ngedwa qha kwasa kwe ngoba ngangazi kunomfethu zazi ke isuke iwishiwishi angikhulumele ngiyakhumbula nje sisibizo leoffice hey wangimela zikhala uthisha omkhulu ethi vuma kheze ngithi mina hayi athi unyanda lutho hey akenza ngalutho wakithi sasi nomajola nangu ujolo Jolmesh ngabafica khona ubaba Jolmesh besebenza nobaba uMdlaloza then ngizama ukuthi ngoba ngikhulumela umndeni ngisheshise bafethu then kwasuka lapho wahamba umfethu wakwaya nguye wangishiya yaqala na kimi yangena lento manje kancane hayi nami ngifuna ukupronyotshwa manje sengiyambona umfethu se-HOD angifundisa usethi engithathe ngi-introduce kwi-union okuthiwa inathu angazi nokuthini mina i-union angigcwalisisa ama-forms angifake baphinde befike funda besathu bangirecruit baphinde ngigcwalisa funda lesathu ngaligcwalisa ngangazi lutho phela ngithi ngiyayivikela lento ngisukele eThekwini mina eMlaza ngiyazi yonke lento yothisha kuze kufika lapho khona ngithethisa khona hey khipha le akusale le ngizoyikhipha kanjani mina ngikwazi athi nali iform ozala ngifundisa angikhanseleleke ngisaleke nami nale union yakhe ke izi kuthiwa kiwe embizo ngibuye ngidlula imoto ziyiningi kwenziwana kuthiwa i-union nawe ufana ngabu lapha yana hayi yaqala yangena lento egazini ngayizwa ingena kancane lento egazini yangena lento egazini ngayifunda ke manje ipolitiki ngifunda ipolitiki manje yabona ngayifunda ipolitiki ngayifunda hayi ngazizwa ngiright manje ngithi wenyanda sisebabili ngaleso sikhathi igenge bingakafiki sayisuthi induku sisaba che siyakutuza sifuna ukupromotheka sayisutha induku aphunyuke futhi umfowethu abe nenhlahla aye siyakhanyisa hey kuphinde kubhede futhi kimi ngisasele ngo level 1 kufika ibulletin angikhohlwa kwaku 2012 makufika ibulletin ama post maningi ngithi hayi bafana ngiyayiyeka lento ama HODs nama deputy into engiyifunayo njengamanje ngifuna ube principal haw kwathiwa kanti ugula ngekhanda lo akaze abe uthisha omkhulu akaze abe HOD akaze abe ideputy usefuna ube principal nje isuka nje wathi umfethu faka wena faka wewe bafethu ungafaka ngayifaka le principalship kwathi nje igquzu lwangena ucingo eZululand district ngahamba ngagodoza nganomdludlu khona nda sihamba nodludla wasemgija engiphekezela se-interview ngihlohlwa uyena njalo mfowethu ngoba kade sengiqhatha njengenkunzi iningi into engayikhuluma njengelunga lomndeni into engiyifunde kumfowethu isibindi wangifundisa isibindi Nyanda ngiyabonga ukuthi wangifundisa isibindi wangifundisa futhi kuba indoda wangifundisa ngisho nenkani hayi mina ngeke ungithinte ngisho khala ungagcimbe phezulu nje ungenzela ukuthi sidala wangitraina ukuthi ngamsaba omunye umfana I remember last year ngicabana abantu abaningi abantu abalaka o30 bonke abafuna ukungishaya ngalowo mzuzu ngiqonda kuwo ngedwa angithembe lutho angiphethe mesa angiphethe sibhamu kodwa ngithi bona ngizobaxova bona ngeke bengijwayele kabi mhlawumbe abantu beza la uyabona khona yethu ongikhuzelayo angimazi ukuthi waqhamuka phi last year ukuthi noma waletho nombhengulo noma nayi ingane ifa ngapha ngambona nje ethi vumbe sithubeni wabadudula umfowethu ababhekisala avela abuya kakhulu kwamandla nakimi lapho angithi then ke emveni kwalokho bafowethu ngaqashwa ngaba principal eZululand ngilekele lo mfowethu bangibiza ukuthi angizo assume ama duties nangu baba uDludle ngikhuluma ngaye ngiya ku interview ngangihamba nale ndoda ophongolo yangiphekezela le ndoda sadoja esikoleni sahleba ngothisha omkhulu sahayikho umuntu kanti umuntu uyamazi uthisha omkhulu amaSAP siqamba manga sathi siye livini kanti siyazi thina siye livini sinodludla nangu emkhuza sagibeza umuntu sahleba ngabantu sabaqeda kanti lo muntu uyabazi bonke labantu side sikhuluma nje ukukhulula WhatsApp sathi sifike empangeni sebesilindele bajozani la sathi ngathi hayi Dludla sibanjwe singaphika sivumi
Sikhuluma ngamadoda ayesihlukumeza njalo yabona. Singayitholi ikhundla. Kuthe kungabe seku 2012, 2012 December no. Yafika ikhole ethi ubiziwe ku-interview ophongolo oyihambele, you are the principal now. Hawu wema ngaze ngayiqala inkingi. Ngizofika ngithini nakubantu ngoba angazi lutho nje. Ngisho eshodiyaze ngimene nje umuntu oyedwa. Ngahamba nakhona ngihamba sengishawa uvalo wathi umfowethu ngizokuphekezela. Sithatha imoto icruise yomkami nangu umkami ukaMathenjwa ngithi asithatha icruise yakhe phaka mamkami bakubona. Anginamoto, imoto yami ifile, siyithatha imoto kaNkosikazi. So bawu2. Ayidlela sisithola isikole. Afika ngishiya umfowethu ngithi umfowethu asibone isikole asikho right. Sincane lesi sikole. Izingane lapha nje ko 1 something ayifile ku 200. Wathi umfowethu sala la. Ufunda ubo principal. Ngoba vele awukwazi ube eShodi uzofunda ngaso lesi. Singangawo impela ke lesi. Ngoba ngisho kade wasengiqhatha. Angishiye ngithi awusu uyahamba uyele ekhaya ngishiya kude kanje ngaseswazini. Athi hayi indoda sengibuyele ekhaya kasala la. Abuya zongibheka, ahamba buya afike zongibheka wazofika ophongolo ezongibheka, sahlala sengiyanqamulela ke ukuze ngizama ukukhuluma ngomlando kaMjabuliseni. Kuthi 2014 I remember. Sa apply sayenza soba u2 lento. Sa apply kwaku September ngakhohlwa. Hayi sayisuthi induku. Umfowethu wayezongena kwamaqhwakazi. La khona wena Hadebe. Isikole somfowethu lesiyana. Mina ngiyemzi kayifani primary kuphi eSikhawini. Sengidecide ukuyidemotha ngibe ideputy yakhumbula. Ngoba kukude lapha engikhona ngifuna ukubuyela ekhaya. Sazi ukuthi singene sihamba siphuza ijuice sobabili edrobheni. Zangena ingqondo ntambama kwathiwa abafana engeke ngibagagule sebenikhiphe ngaphandle. Bamkhipha waplinganelwa ikhanda weza kimi. Namba ngikhumbula sazi ohlala ngasemeva mhlophe esikoleni singazi siyofunana. Bangishaya banginabisa abafana. I think this day mhlawumbe besingasho this is a long walk to success. Sikhuluma athi ama comrades athi wena long walk to freedom angithi. Thina sithi a long walk to success. Ngoba akuvelanga kwaba kanjeni. Sayisuthi induku. Basikhipha abafana. Ilapho khona ngafunda khona ukuthi yini kuba yinacho. Ngixolele manje yinacho ngikhuluma ngeunion yami angikhulumi ngenye. Saqala manje sawaqinisa ama forces manje soba u2. Sabuya ngo2015. Kwalala ihlahla ke lapho. Angithi sikhandiwe manje sakhandwa ukuthi sibe nenhliziyo estrong yabona. Nenhliziyo nje ende yabona. Sathi masibuya sathi sinqomile siyangena manje. Sathi siyangena manje. Mangena eMatheku. Wangena enqoleni. Kwawuqala ke kokulunga kwezinto. Mina ngifuna nazi sikhuluma ngani. Ade ideputy siyakhanyisa, mina kade nguthisha omkhulu esikoleni esincane ophongolo. Sabuya kwaqala thina soba u2. Yayisiyasondela yonke igenge. Kuyavela ukuthi bashiya amadoda. Sayiphatha ikole. Uyiphethe inqoleni. Ngiphethe eMatheku. Yangena igenge ngokulandelana kwayo. Ngicabanga ukuthi umuntu waqala umkhize elangeni. Wasuka umdlulu washaya ezami. Bavela athi nakuphuma principal angazange abe eShodi. Khala kathi umdlulu. Ngingabala ngifike phi. Yangena yonke igenge ngokuhlukahlukana kwayo. Baningi ke nabanye abangekho bafethu akiba bodwa igenge lene lana. Ayisizile umfowethu. Mina bengibala nje ngami ke uqobo lwami. Bese ngithi nje emndenini wakithi saqala abantu basibuka ngenye indlela. Abantu bakwaMdlalo wasebabebukwa njengabantu benduku. Abantu ngishiya intombi ngizokhuluma iqiniso. Abantu babengathandi ingane zabo zisiqome ngoba kuthiwa singabantu abaviolent. Samabhinqa. Sabantu abahlukumeza amantombazana. But right now, uma ngabe ingane yakhe ingaqomile kwaMdlalo usenkingeni seshweni. I'm telling you.
Izolo besinodwendo olukhulu lapha kuganwenye insizwa yomne wethu. Kwaze wafika ngisho amakhosi lapha phesheya. Amakhosi afika phesheya angwazi amaviyanga ngoba bebeze kwamdlalosi. Ngikhulumela umndeni wakithi, awakekho ubhuti wethu phakathi kwethu uPopini madoda. Usigubhu somoya. Umajike ehlezi njengabhayisikile. Umajike eduze. Walekelela naye ukuthi umndeni ube yilento eyiyona. Sama nathi emva kwabo salekelela ukuthi umndeni ube yilento eyiyona. Anginqamlele bafowethu. Bafowethu ngiyabonga. Mtshado. Nkwali. Mlu. Sasinayo imigidwa le yansizwe yasuka yaqashwa yithina. Nama sengubhongozo omncane. Mngomezulu yabuye yasuka yakwaya nguye abe deputy. Nkwali uthisha omkhulu siqhomaneni. Umjado uthisha omkhulu eMlalazi umlu deputy. Xulu uthisha omkhulu eBedlane. Umkhize uthisha omkhulu eBhubhubhu isikole sami. Mdluli uthisha omkhulu oFasim. Bafowethu kuye kuthiwa umuntu ongabonga ufana nenja. Ngoba nje uyayinika into ingabongi nje iqhubeke ekudelela. Ngiyabonga ukuthi nize nalomqondo wokuthi ni decide ukukhuluma ngomfowethu esaphila. Some people they wait for you to die so that they can start talking good things about you. Ungaseze ukuzizwa izinto, uyabona. But nina you have decided to talk now. So that ngisho umfowethu ehambe right. Ukuthi igenge yambonga, uyabona. Mina ngisho ngiganwa ukaMathenjwa sawucinga umusa sawuthola naye soba u2. Siyokhonga safika ngo5 ntambama. Yasifela imoto endleleni. Abuye umfowethu alova angaye esontweni esibanini. Angitshejisa ubaba uNdlovu masihlangana ethi wona lo. Ngithi mina ngimoni mina naye kuyayidodela sayidlaka. Ngimxoxe ngithi hambe esontweni abazothethiswa mina. Ethi hayi siwanze ubuye ngiye ke sigudle siye ngapha. Uyabona. Then ke bafowethu enikwenzile nenze into right. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu anibusise. Singalahlani. Sibambane. Niwazisa umndeni wakithi njengoba niwazisa njengamanje. Enikwenzela umfowethu angazi ngingabonga ngithini. Mina ke kuningi esasikwenze naye ngiye ngisho ngithi ayi uma ngabe ufuna ukuthola izimfihlo eziningi woza kimi, uma ufuna izimfihlo eziningi ngami woza kuye. So nje enikwenzile bafowethu siyabonga mfowethu, you will live an unforgettable history in the family of Mdlalose. You will just live a decorated legacy. Yes. You know? Because angeke nje ushiye legacy nje, but a decorated one. La endlini okhona bambalwa ongenazo isandla kubona. Kungabalwa lezi insizwa kade akuzona zodwa. Bakhona nabanye bakuMShodisi, bakhona nabanye bakubi, bakhona nabanye bakuphi. Usifakile isandla. Usifakile isandla. You deserve flowers. Njengoba ngisho waqala ngami kahle kahle. Sasigujunga nawe sobabili ke lento ke. Kwavela uphunyuka mina kuqala sigujunga nawe naso sobabili. So ekugcineni bafowethu sengibonga. Siyabonga ko principal, siyabonga sibanini. Siyabonga ukuthi nisigcinele kahle umfowethu, namkhulisa kahle. Umfowethu ukhulela enkonzweni bafowethu. From the primary school up to the tertiary institution right now umfowethu ubishop. Kodwa mina ngabe ubishop. Uyabona? Hayi nami ngizaba uyena. Uyazi ukuthi ungathanda kangakanani namakhola kaNdlovu. Futhi mina ngibuye ngiyele ngegugulu kaMzala ke nje. Ukuthi hayi khona umzala lapha ngingishisa igugulu kaMzala. Ngicabanga ukuthi no baba lapha balele khona bonke nomkhulu bayajabula ngawe. Bayaziqhenya ngawe. Bayaziqhenya ngathi. Emzini kaNombengula bakhona nabafana bagijima njengabanye abafana. Kungasala umuzi usufa nje sophela ukuthi umuzi kwangazalwanga umuntu. Njengoba sibhunkulile kuganiwe kwaMdlalose bafethu zonke insizwa. Siumndeni kwaMdlalose siyabonga ukuthi nizobungaza usuku lomfowethu. Siyabonga nje nceke yenkosi Hadebe. Mangase ngakubonga ngabe ngezolukhulu iphutha. Uma ufika kwaMdlalose ufika kubonakale ukuthi usufikile. Awuholi inyawo uhambele emumva. Ngisho kushonwa uthi ubona nangu Hadebe sephakathi kwethu uthi hayi no man, this man is the man of God. Uyabona? Ayifani nathi sibuye silahlekele nje. Uyabona? Uthi wakhulekani kuphi hayi ngikhona nambhodi.
Yabona. Makufa umuntu eyihadeba akene phambili nokhuluma nazi ndothini nini. Thina sazi lutho siyayikhalela nje kuphela singcwaba umuntu. Manizelwe kaniphiwa ngokufana. Ngeke nguphoqe nami bomfundisi, uyabona. Ngoba mhlawumbe ngabuye ngikhohle ubheka ingceko ngizulele. Yabona. Ngcono ngilandele ngemumva. Khansela mdalwazi. Nansi insizwa yakithi sukuma bakubona Nyanda. Ikhansela leliya. Ngiyabonga. Ungeza nceke sasifundana neklasini ikhansela. Ngiyabonga. Ungena kuyo ukuthi uqembu lini lezepolitika nendaba uyiphi union nendaba. Nami ngikhiphisa sami iskipho ngisigqoka. Kodwa kade mufu uphumelela shiya phansi lapha. Mina ngena la. Ngazabalaza nothayana wami engangugqoka. 2013. Athi ngichange. Hayi, why should you say before that? 2009 ke 2010 what uzetho zakho iqonde ushintsha hayi ngangena nami ngathi ukuzindela ngathi hey bazothina abantu bekipa bezigqoka manje bengenzela kushola khona sengijoinile nangapha khona ngithi ngathi ngihambe nakho kufile ngabona ngithaba ngithi ngiqondela umgwaqo lapha ngabo Tiger Wheels ngibheke ku workshop yakhona wathi hey washa ukuthi kodwa hande ngiyabona noThayi wakho ushaka wathi uyapi ngathi awunyanda ngathi awakha ukuthi nje wona wodwa bukhona ungamanga wathi hande awusayihambi lo nto uyezwa la uqashile ngoba lapha empangeni uqashile wathi ngeke ngubona shika lo ndlela yakho hey bafowethu eyindoda le ayihamba ngendlela mina hayi babangidakaza njengoKS Jobesho ukuze ngishite ngempela nami bavulela amehlo bangibiza ukuthi lalela ngeke ukuthole lokho hawu kanjani hayi uzothola uSibonibani hawu kanjani ngikukho bathiwa indawo ithola ukuyo u-enter kuyona kanjani kodwa ngeke ukuthola ngaso ukuthi hayi ngeke ukuthola ngempela hawu ngathi kahle indlela ngizothola i-comedy phezulu kanje kodwa cha khohlwa ndoda ngathi wenyanda bangenza ukuthi ngathini kuwe wena hayi bawathi awengime ngoba ngu-program director babona basezokhuluma la nami ngithi nenza nje okumnandi angakwenzelwa ile ndoda ngomntu siyabonga KS sisidonsela umlando kwethu siyesithi-ke mina umkhulu wami uRubeni nami baba senqamba uRubeni siyesithi masixoxa nabahlangana uRubeni noNombengula bathi uyayibona ningane zethu siyahlupheka akwasizenze zizwane esasiyiphendlela ithola iy'kole ey'ngcono haleluya